sibashayela izandla bazalwane. Ibandla lakusasa leli bazalwane. Haleluya. Bathe laba basikhombisa ukuthi amazwi ayisikhombisa bayawazi futhi bayawasho. Amen. Haleluya. Ichoir, Mass Choir, haleluya. UCCM Mass Choir yize ngaphambili sibashayela izandla bazalwane. Jesus, hallelujah. Siyahlasela sicindezela siyakhathala siyahlulela kodwa qinisela kunomvuzo ngakho konke wemazalwane ngoba nilaba ababetha ngomhlaba ngoba sivela ekuhluphekeni bekesela wajabulo bagcwele imikhele egolide
Jesus,
Jesus. Uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Uyena yedwa uNkulunkulu owanqoba ukufa. Hallelujah. uNkulunkulu onganziwanga ngezandla zabantu. A self-existing God. Hallelujah. Jesus. Uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Uyinkosi yamakhosi. Jesus. Uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. uJesu igama lakhe. Hallelujah. Inkosi yamakhosi. Hallelujah. Yena yedwa ogama lakhe lithi izwi. Igama lakhe libhaliwe ethangeni lakhe. Hallelujah. Ukuthi uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Sizongena emazwini ayisikhombisa bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Uyinkosi yamakhosi. Idwala lensindiso yethu. Ongcwele kaIsrayeli. Jesus. Yandara baba basi. Izwi lokuqala sothola ngopastor Siyabonga Mthembu. Hallelujah. Uyinkosi. Hallelujah. Khathamayendele boshiyentele bosaya hebele khosha babasiyente kurabayatha labosiyekele bebesha hebele boya nalabokosa boya boya labayeke uzantala babayekele bosha mayakhala babosiyeke boya babosiyekele boya urarayekele babayatha labosiyeke. Lord Jesus, there is none like you, O Father God. There is none that compares to you. You alone are worthy to be praised. You alone are worthy to be exalted. We lift your name on high. We say you are holy, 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 you are holy. Glory to Jesus. Hallelujah.
ubusa wena. Lord Jesus, we understand usama programs ethu ayama masekhona yakho. Ingakho sithi uyinkosi yamakhosi. We are saying this as a declaration, we are saying this as a decree. Ukuthi uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi ebusayo, uyinkosi egcwele. Umusonile nanini ubikhona wakhona ongaguquki. Igcwele igama lakho liyababazeka. We just say you are holy Jesus. You are holy Jesus. Uyinkosi. Wena wedwa uyinkosi yamakhosi. You do not need to be elected. You are God all by yourself. Hallelujah. Hallelujah. Yo bazalwane. Kulungile sokhuluma iminute. But let us take some time and exalt lo hlanganisela. Hallelujah. Izwi lakhe ehleleni khona. Lesiphamisa ngenyawo bazalwane. Let us exalt him. We are here to worship God. Singizele ukukhulisa uNkulunkulu. The presence of God. Uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi yamakhosi. Give him praise, give him praise. Exalt him, exalt him. Honor him. Tell him he is great. Tell him he is holy. Tell him he Glory to Jesus. I don't know what situation you are faced with. Angisazi sibabhekene naso. But I want you to declare ukuthi uJesu inkosi yamakhosi kuleso simo leso. Hallelujah. Glory to Jesus. Azodinga ukuthi ulwe ngamandla akho. Azodinga ukuthi ulwe ngokufunda kwakho. But just declare ukuthi noma ngathiwa lesimo sinje kodwa wena uyinkosi yamakhosi. Hallelujah. Glory to Jesus. In my people umsebenzi and you are the sole breadwinner ekhaya. Turn around and say, Lord, not umsebenzi uphelile wena usayinkosi yamakhosi. Hallelujah. Glory to Jesus. Izinto zonke ebizibhalile ukuphethe ziphazamisekile uzuze unyaka uphelile. Turn around and say, uyinkosi yamakhosi. Kosi. Hallelujah. So let's take just 10 seconds
Forget yourself ukuthi ubizwa ngodokotela in your profession. Forget ukuthi ubizwa ngomphathi, forget ukuthi ubizwa ngonduna, forget your earthly titles and just exalt the King of Kings. Hallelujah. Uyikhohle ukuthi uwuspend and just exalt the King of Kings. Just 10 seconds. Hallelujah. Give him praise, exalt him. Tell him he is holy. Tell him he is holy. Tell him he is holy. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyabonga. Sikamshaya ukuze nje ukudinga. Umnikeze udumo yena ongcwele. Umnikeze udumo yena inkosi yamakhosi. Yena umbuso wobusi. Owayekhona emandulo. Okhona oyoba khona nozayo ongaguquki ozilakhe elimileshayo ozilakhe eqinizileyo. Give him praise. Hallelujah bazalwane. Singahlala phansi sonke. Just 1 minute. Hallelujah. Glory to Jesus. It's not important ukukhuluma umuntu but obalekile ukuthi simnikeze indawo yakhe. Hallelujah. After all izathu esisibekela. Hallelujah. Azwanga uzozwile sesho umuntu but sizohlangabezana naye. Glory to Jesus. This is la uNkulunkulu kuthe uPeter noJohn besibe entabeni kuthiwa intaba emnqubo ngesizulu ngithi bathi ncona bese sakha ababhekodo la sikhohlela basenzansi ngoba kahle hle into that we supposed to strive for ukuba in the presence of God. Hallelujah. Glory to Jesus. Phezu kwakho konke into ekufanele silangazelele or sihambele ukuba sebukhoneni bukaJesu Kristu. Hallelujah. Athi Paul to it is, hallelujah, it is for our benefit but to die and join him in for his glory. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngithi samhlanje na umphathi isikhathi bakizongixolela kodwa ke ngiyazi sekusele iminutes bazalwane. Amen. uNkulunkulu uzokutolika lo kunye kufuna kusho. Ngithe ngizoshumela ngicimezile ukuze ngalibona iwashi. Hallelujah. Ngiyahlaza bazalwane. Siyabingelela kubaba, sibingelele kuma kubuholi bonke ngowekhundla zene ezikhona abafundisi basivakashele sanibingelele egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane osinikeze ithuba lokuhlanganyela kule ndawo. Amen. Ngumntwana kaNkulunkulu ke bazalwane osindisiwe igama usiyabonga wakaMthembu. Amen. Nami uNkulunkulu ebumceleni bami wangenzela umusa ukuthi lami igama alitomule ukuthi be part of laba abasindisiweyo. Amen. Glory to Jesus. Sizokhuluma ngamazwi esikhombisa ke bazalwane. Angifuni ukuthi amazi siwajwayele but izwi uNkulunkulu every time we read it liyisambulo esisha njalo. Amen. Jesus. Amen. Angazi noma imilo nqamukayo ngisake bazalwane. Hallelujah. Incwadi esiyivula bazalwane ilaphayana ku Luke chapter 23 iverse lakhona 4. Amen. Ngathi ngiyanqamuka bazalwane. Glory to Jesus. Yakanje ngifunda kwi Standard Bible namhlanje ithi then Jesus said, Father, forgive them because they know not what they are doing. Hallelujah. And they divided his clothes and cast lots. uNkulunkulu abosifunda kwezwi lakhe. Bazalwane, just a few points ngokusizwe inkosi esokhuluma phezukwawo then siqhubekele phambili. Amen. It is uNkulunkulu lana uJesu mefika esiphambanweni
he then prays ukuthi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Amen. And as he's forgiving them, isizwe loNkulunkulu bona baqhubeka baphana ngengubo zakhe, baqhubeka bahlala amadayisi ngempahla zakhe. Amen. Casting lots. Hallelujah. Glory to Jesus. Now, bengine intro mfundisi uShangase nebhodi neconclusion. Sengifuna uqonda straight lapha kwi-conclusion bazalwane. Amen. Isizwe loNkulunkulu lithi mhlawumbe ngiqalile ukuze i-conclusion yami yenze sense. uJesu mefela emhlabeni uzofundisa thina ukuthi indlela efuna siphile ngayo iyiphi indlela. Amen. Umfundisi umpesane bangakutshela ukuthi lapha lebesebenza khona emalini there's got a certain measure ukuthi mawuthi u5 senoprintile funa ube iweight engaka, funa ube i-circumference engaka. Hallelujah. And anything that does not conform to the measure prescribed is no longer meeting the standard. Hallelujah. So nathi uJesu mefela emhlabeni ufika azoba isibonelo or isikali ukuthi thina siphila kanjani. Amen. So khona lapha yana uJesu mefundisa entabeni ufundisa ukuthi even nalo oyisitha sakho you need to pray for. Even lo okonile you need to forgive. Hallelujah. And then he comes and shows it practically in this particular passage. Hallelujah bazalwane. Ukuthi lento engiyifundisile iyaphileka. Amen. I don't expect you to do something entsha mina engidlulile. Hallelujah. Mina as the perfect example, lento ebengishilo yokuthi iqolela iyenzeka. Amen bazalwane. So I just want us just to take ngamehlo engqondo. uJesu ube ministry for 3 years, from 30 years to 3 years, to 33. Amen bazalwane. And kulesiquku ebesithi akabethelwe, kulesiquku ebesithi akuthathwe impahla zakhe, elesiquku besimlahlile, kunabantu abamalunga omndeni umuntu obengaboni obesebona. Kunabantu abamalunga omndeni abantu babo bese babalahlile benochoko becasted out, but baphiliswa bapheleliswa babe ngcono babela back to being part of the society through uLord Jesu lo okuthiwa kabethelwe. Hallelujah. So through Lord Jesu oselahliwe oseyicast out njengamanje labantu laba akusibo abantu abasha, ilabantu ababenefitile. Hallelujah. Ilabantu bebemthanda ngesikhathi emshadweni uphela iwayini, baze bancoma iwayini lakhe sibili imnandi iwayini lakhe. Hallelujah. But it's the same people abathe kunokuthi kukhulule wena esikwazi sonaqala uthe uyindodana kaNkulunkulu kuphela, khululani lo umbulali lo omdlenguli lo owenze konke okubi. Hallelujah. Glory to Jesus. So bonke labantu abenze lokuhle, bonke labantu abakhululile ibona abamlahlile. It's the same people athi lana baba babathethelele. Now here, what is my conclusion bazalwane? Nathi there are people abanye basendenini yethu. Hallelujah. Abanye sisebenza nabo, abanye sikhule nabo ngogazi lami. But those same people, hallelujah, bazonginyathela ikhona and ngebaxolisa. But okubizele kona ukuthi ukwenze wena ukuthi forgive. Hallelujah. And when you forgive, awulaphi yena but uzilapha wena. Hallelujah. You also ulapha the generation is to come. Glory to Jesus. Ngoba kunemndeni ekuthiwa ngendelwana. Hallelujah. Umkhulu kamkhulu weganisithembu kwathi uma uncane bethakatha. Thina njengamanje 5 generations ago asimazi lo mkhulu kamkhulu, but asingenelani yini na, because forgiveness was never dealt with. So uyabona ukuthi if you do not forgive, lo muthi lo umosha wena, umosha isizukulwane sakho, umosha nezizukulwane ezayo. Asazi kwaba ngwani, asanokuthi bakuthiwa esakatha wenzeni, but njengamanje ngeke ngimkhulumise usibani bani. Hallelujah. Because we do not forgive. So Jesus is saying here, learn from me. Angibuzanga ukuthi angithi nina laba enginilaphela umuntu wenu obese spend imali yakhe yonke ezama ukulapha umopho. Asangabuze lokho. Asangasho hawu akuwena lo obungenisa umuntu ngophahla phezulu. But he says
for the sake of the gospel, for the sake ukuthi kuzala isizukulwane esisha, Baba, forgive me. Into engenza ngibe la mina ukuthi isizukulwane esizayo sibone wena unguNkulunkulu. Glory to Jesus. And ngesikubone makusekhona ibitterness. Ngesikubone makusekhona istrife. Ngesikubone makusekhona izondo. Ngesikubone. Hallelujah. Khona umhlabelelo uthi he could have called 10,000 angels to destroy the world, but he chose to die alone. Uthi ngesikubone if mina ngingaxoleli. Hallelujah. Ngesikubone if lento engiyifundisile ngihluleka ukuyenza. Kuzofika usiyabonga kaMthembu. Angamkele njengenkosi nomsindisi ngoba wena unginikezile. But anyathelwe umfundisi wakho umphethe. Aduba shiya ibandla. Aduba shiya ukholo. Ngoba mina angizange ngibe imesha. La usiyakhona bese nyatheliweke idikoni elikhulu ethi yona wonke umuntu. Abuyele kumina athi baba ngenze njani mase kunje. Athi baba mina I forgave. As your standard, as your weight, also forgive. Hallelujah. Umbone ngismile kade khona umuntu okuthuke epulpit. Not because angiphathekanga kabi, but I have weighed myself against the standard of God, and I have assessed, ukuthi am I reflecting Christ? Glory to Jesus. Ngizwa mhlawumbe 5 years later ngifakaza uthi ngangalimala endaweni ukuthi but uChrist emuhle njalo. Hallelujah. Wamanami. Umfune nawe lo Christ obe nami. Glory to Jesus. Why? Because I weighed myself against the standard of Christ, and I measured and I found myself to be worthy because I also was able to forgive. Hallelujah. Generations to come. Glory to Jesus. Learn to forgive because today we forgive. We learn to forgive because Christ forgave. Glory to Jesus. And mubheka akukho akwenza bazalwane enqedile. Akukho awekwenzile. Wafathi ngizonikhulula bamzondela kona lokho. Hallelujah. They like these benefits. Kuthi angithi nawe bazokuthanda ofika nakho. They like ukuthi ulethe grocer ekhaya. But still bazokunyathela. Hallelujah. Okwakho masunyatheliwe xolela. uNkulunkulu anibusise. Amen. Hallelujah. Forgiveness is very powerful, bazalwane. Hallelujah. Speaker number 2, Messi Simkhize. Luke 23 verse 43. Simshayela izandla bazalwane siza ngaphambili. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela omano baba leadership nebandla lonke egameni lika Jesu. Izwi lesibili nginikwe lona useshilo litholakala ku Luke 23 verse 43. uJesu lithi Jesus answered him, "Truly I tell you, today you will be with me in paradise." Hallelujah bazalwane. uJesu lana iselelesi sathi masibona kubhaliwe phezulu kwekhanda lakho ukuthi lo uyinkosi yabaJuda, savele sakholwa ukuthi inkosi ngempela le. Sathi masikholwa saphenduka sathi uzube nami inkosi embusweni wakho. So la uJesu usikhombisa ukuthi ukukholwa bazalwane akuzi ngokuthi size sibone, kepha sikholwa izinto singakaziboni. Iselelesi sikholiwe ukuthi lo abalenga naye uyinkosi. Uma eyinkosi usembusweni. So mina njengeselelesi uma ngiphenduka manje ngithi azabe nami embusweni wakhe, noma kanjani uzoba nami. Kwenzekile ke lokho nathi sikholwa sabazalwane sikholelwa ezintweni esingakaziboni, kodwa sizibambe sihambe naso ngoba siyakholwa. Even today there are people abadinga imisebenzi. Khona imisebenzi la ngaphandle kuthiwa ayisekho, kodwa wena uma
umntwana kaNkulunkulu uthi phezu kwalokho sekuthiwa akukho kodwa ngoba uNkulunkulu ukhona mina owami umsebenzi ngokukholwa ukhona ngoba ukhona uNkulunkulu lo uNkulunkulu okhona uyena oqashayo wena njengomzalwane uzothini usuwombuso usuwumntwana wombuso wasezulwini awuyena umntwana ngiyababona abantwana abakaZulu abantwana bala emhlabeni kepha wena umntwana wombuso wasezulwini uma umntwana wombuso wasezulwini konke ngokukholwa kuwe kuyenzeka hallelujah lithizwi la it's Matthew 10 not sure verse 52 impumputhe mayifika kuJesu ithi rabuni ukuba ngibone uJesu uthe kuyona ukukholwa kwakho kukusindisile haleluya bazalwane ukukholwa kwethu kuyasisindisa uma sikholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona masikholwa imisebenzi kaJesu konke bazalwane kuyenzeka haleluya haleluya bazalwane ufikile uJesu ngolunye usuku kwisishosha eBethesda wathi kusona sukuma uthabathe uhlaka lwakho sathi noma sigoloza sathi hayi la kwenzeka ukuthi wathi sukuma uthathe uhlaka lwakho ngesikhathi sithatha uhlaka sikholwa into eyenziwe uJesu kwathi kusuka la sasuka uhlaka salithwala sahamba nalo kanti sona ngesikhathi siya lapha echibini sasithwelwe so ngokukholwa kwezinto singakaziboni ziyenzeka iselelesi sikholiwe singazange simbone uJesu ehlezi kwithrone yamakhosi kepha sakholwa ukuthi lo impela uyinkosi yabaJuda uma ngithi kuyena uzube nami eparadise noma kanjani and Jesus bemkakile ngapha nangapha akazange azasho kusona ukuthi hawu wena njengoba ukuthi nokuthi wathi nje namhlanje haleluya wathi namhlanje akashonga ukuthi kusasa ngesonto elizayo kepha wathi namhlanje nawe if you believe namhlanje if you believe ukholwa ukuthi uNkulunkulu unamandla ukholwa ukuthi uJesu uzile emhlabeni ugashula zonke izibopho ngithi namhlanje noma ngabe kuthiwa isiphi isibopho esiboshiwe kuwe sigashukile ngokukholwa haleluya haleluya so bazalwane ngiyamthanda uJesu haleluya ngiyamthanda uJesu njengoba ngithi into oyidingayo kholwa ukuthi sikhona ibambe ungakayiboni andibazalwane iyenzeka leyo nto and uyayikholwa and if uzophikisana nesimo uNkulunkulu uba nawe ngoba wena ukhombisa ukuthi umthembile so namhlanje uma kuukuthi uyagula namhlanje kholwa ukuthi uphilile noma ungakakubona ukuphila noma ungakezwa ukuthi usuphilile complete but believe ukuthi usuphilile uma ufuna umsebenzi kholwa ukuthi namhlanje usukhona ngendlela okufanele ukholwe ngayo kufanele uze usho uthi inkosi ngiyabonga ukuthi mina sengiyasebenza ngiyabonga ukuthi sekuukuthi kholwa amen Hallelujah. Kholwa. Hallelujah. Kuzoshintsha isimo. Hallelujah. Bazalwane ngicela ukufaka i-announcement kuyacela ukuthi abanezingane ze-Super Church ezikhona lana etendeni bazalwane khona ukuthi sebelungiselwe zona ingane nje sikwazi ukuyidlela kuyacela ukuthi niyise ngale ku-Super Church omunye etendeni. Amen. Sizoqhubeka bazalwane. Ispeaker sethu sesithathu John 19:26 to 27 umfundisi uXolani uNtshangase simshayela izandla bazalwane nandaba nani Jesu nandaba nani
Jesu nanda ibambe ngicula ku 3 minutes wami so ibambe ke manje hallelujah singahlala phansi ngicula u 3 minutes wami so lapho mfundisi uRiva mfundisi wami ukhumbule phela ukuthi thina siniganisele kantshangazi ungalinyusi ibhodi angimshane izandla ukuthi ngeke alinyuse nawe bambuthu ungaloku usondela kancane mfundisi wami amen hallelujah ngibingelela ubaba nomama uDr Nkwanyane no baba uDr Nkwanyane egameni lika Jesu Kristu sibashaya izandla ileadership yebandla yonke abafundisi abazalwane bonke abasivakashele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. John 19 verse 26 to 27. When Jesus therefore saw his mother and the disciple whom he loved standing by, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to his disciple, "Behold your mother." And from that hour, that disciple took her to his own home. Enye indaba ukuba sesiphambanweni ngoba ubona uJohani noMaria besesiphambanweni. Enye indaba ukuhlabelela uthi eduze nesiphambano ngimi newundlu but ukuba sesiphambanweni kwangasiwo ukudansa amazebzebhu uba sesiphambanweni wawungayithola usengcupheni yokuthi nawe ubethelwe noma ushawe ngamaRoma ngoba uyihlanganisa nomuntu othathwa njengomuntu ovukela umbuso but sithola uJohani noMaria bemile noJesu. Now uyakhumbula ukuthi uthe uJesu ngishaya umelusi izimvu zihlakazeke into eyenzekile abafundi kuphi ensimini babaleka bamshiya bonke kodwa naye uJohani kodwa samthola uthando luka Jesu lwamhlula simthola sesiphambanweni ezoma neJesu ebuhlungwini ngoba enye indaba ukubona abantu uma uba invitele emcimbini noma ephathini benawo but enye indaba ukubabona benawo ushayekile usebuhlungwini awubona abangani bakho bangempela ukuthi baphi yilaba ababe nawe ushayekile uhleke wonke abantu ushiyo wonke umuntu uyena umngani weqiniso lo hallelujah usethi uJesu usethi uJesu, "Woman, behold your son." Usho leli gama leli elithi woman akasho ukuthi mother abanye bathi mhlambe igama lokudelela cha kwangasilo igama lokumdelela kodwa kwakuyi-title yani ye-respect ngoba ama-Hebrews wona leli gama lalifana nokuthi sir or madam namhlanje so wayengamdeleli abanye bathi ukube wathi mother kwakuzosika kakhulu kubani kuMaria ngoba wavundla kuye but uthi woman enye into ayishoyo ufuna ukumdisconnecta ubudlelwane bakhe ngoba naye uMaria kusafanele asindiswe so angikwazi ukukusindisa ngiseyindodana yakho but ngikwazi ukukusindisa mase ngiyinkosi nawe yingakho abanye bathandaza kuye baze bamtabule akasiyo imediator but munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu ngumuntu uKristu Jesu hayi uMaria. That is why with the Bible coming to the house is as they saw a child and with his mother Mary and bawa bakhothama kumntwana hayi kuMary naye uMary amdinga umsindisi. uJesu usho lamazwi kusafresh ukuthi ushiwe uphiko uPeter kusafresh ukuthi ushiwa abafundi kusafresh imvimbo but akekho attention yakhe akekho self focus but ifocus yakhe ukwabanye abantu. That is why izwi lokuqala uqala ngabanye abantu wathi angiqale ngenze njani ngibathethele lesibili wathi angenze njani ngibafake eparadise nonongoloza mabehlangana noJesu bangena ezulwini ngokukholwa ngoba shilo umama. So uJesu uthi
now ngiqala i-relationship entsha phakathi kabani kaJohane nobani noMaria. So uJesu njengomdodana endala wayengeke amshiye eyedwa uma wakhe, wafana enze sure ukuthi uyamnakekela ngoba wayeseyiwidow uJoseph engesekho kupicture. And abafowabo bakaJesu according to John 7 verse 25 babengakakholelwa kuye. So angikwazi ukumshiya nabantu abangazani nenkosi. Engathi uthi ubani ungathi uthi uJesu i-relationship kamoya iyona enamandla kune-relationship yegazi. Why ngisho nje? Ngoba laba bakamoya nizelwe nabo ngegazi elenani eliphakeme nembewu eyizwi engaboni. Kungenzeka abafowenu begazi ungabonani nabo ngale ngenxa yokuthi bamphikile uJesu, but laba okholwa nabo bamvumile njengenkosi nomsindisi, one day niyobonana ngale. Sengizovala ke, ngivala kokuqala mase ngiyavala kokugcina. Hallelujah. So uthi ngizokunikeza umfundisi wami engimthanda kakhulu, ngoba lo mfundi amthandayo kukhulunywa ngoJohane owayehlala kuphi esifubeni sakhe. So ngikunikeza my best disciple ukuthi akunakekele uma ekwazi ukuma nami ebuhlungwini, uma ekwazi ukuma nami ebunzimeni, kusho ukuthi engakwazi ukunakekela uma wami, engakwazi ukumdefenda uma wami. Lento isho ukuthini bazalwane? Mase sikholwa asiwaneglect ama responsibilities ukuthi sinakekele abazali, sigijime siyodakwa imali nabangani. Uzowubona ablew it bonke laba abathola imali noma eka Raf 99 bahamba bayoyichitha mase bayabuya bazoyitshela bangasifundisa ukuthi ungayidli imali kumhlulile ukuyidla nabazali oyidla nabangani. So banakekela abazali. Now usethi ke kuJohane ndodana, usethi kuJohane ndodana bheka ubani unyoko. Lithi iBhayibheli from that hour uJohane wamthatha wahamba wayohlala naye ekhaya. Sibuka immediate response kaJohane. Akabuzanga special ipasini special ukuthi ngizomnakekela kanjani. Wavele walalela. Angisho mkhumbula uMary uthe konke akushoyo anowenza. Ngamanye amazwi kunesibusiso ekulaleleni uJesu, kunesibusiso ekwenzeni intando kaJesu, kunesibusiso wokwenza konke akushoyo. Now uJohane ume endaweni kaJesu. Namhlanje wena ukwazi ukuthi unakekele uma kaJesu, but can you stand endaweni kaJesu ngokuthi uthathe igospel uyihambise kubantu? Can you stand endaweni kaJesu ngokuthi unakekele laba abanganabo abantu abangabenakekele? Can you stand endaweni kaJesu ukuthi ukwazi ukuxolela futhi? Lithi iBhayibheli wamthatha wase waya eEfe, wamnakekela history, wamnakekela waze usungasondela ngiyaqeda, wamnakekela waze njani, waze wafa. iBhayibheli lithi uhistory wase wahamba waya eEfesu. Lapha mayefika eEfesu wafika wakhumbula uthando lukabani lukaJesu. Wase wabhala ku 1 John 3 verse 1 wathi enibheke uthando olungaka asithande ngalo uyise lokuthi singabantwana. Impela sibo izwe asilazi ngoba lingamazanga. Akagcinanga ngalokho ukubhala ngothando. uNkulunkulu waphinde wamthemba uJesu, wamthemba uJohane ngesambulo. Kuthe esekhishwa amehlo wathi ngabona. Ngabo asekho amehlo ngoba uJesu mawuseduze naye uyokuthemba ngezimfihlakalo zakhe, uyokuphathisa indaba zakhe, uyokuthi uyokhulula abanye abantu ngezwi lakhe. Akakwazi ukuthemba mawukude, kodwa abantu abathembayo, abantu abaseduze naye, abantu abezintando yakhe, abantu abalalelayo, hayi kusasa but namhlanje. Nawe babukonyana ngeke dokotela wami ngeke uyinike ingane ifa athi ngekho kusetshenzwa la, athi kamama uyangichaza, but uzonika labo abaseduze ngoba bazi inhliziyo yakho. Asike sibe seduze nesiphambano. Kusho ukuthini ukuba seduze nesiphambano? Is to identify yourself with Christ in his suffering. Paul says that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering.
asimphiki uphethwe icancer, asimphiki indoda ikudivosile, asimphiki ingane ihambile kuyiyona yodwa, asimphiki ukudla kungekho emakhabetheni, shoes or no shoes, awunayithi picture kuze awumphiki, uyinkosi enzile, uyinkosi engenzanga. God bless you. Hallelujah. Uyinkosi enzile, uyinkosi engenzanga. Hallelujah. Speaker number 4, Pastor Nozi Nzuza, Matthew 27 verse 6. Hallelujah. Simshayele izandla bazalwane seza ngaphambili. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela ubaba noma abazalwane i-leadership egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Umamzuzu ngaphambili umntwana kaNkuluNkulu owenzela umusa. Hallelujah. Ivoice engathi izokwehla ke manje. Hallelujah. Ngingalalisa abazalwane kodwa ke abazalwane sebevase bakusho konke lokho bengizokusho. Amen. Wavase wayivala ubaba uNtshangase cishe besinokufanayo. Hallelujah. Kodwa sizofunda ke izwi lenkosi njengoba liqhubeka lapha encwadini kaMatthew u27 uverse 46 uthi kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eli Eli lama sabathani okungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyelani na. Amen. Ngicela siphinde siye lapha yakho ngizosale sengigoqa kumahubo u22. Amen. Amahubo 22 uverse 1 wakhona. Hallelujah. Amahubo 22 verse 1. Iyabaleka into yamanje. Sisilethu kephi. Amen. Osetholile bazalwana ngisacela ngifunde. Amen. Amahubo 22 verse 1. Kumholi wokuhlabelela indlela induzelakazi yokusa. Hubo lika Davide kuNkulunkulu wami. Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Ukude namazwi okububula kwami nokusindiswa kwami. Amen. Hallelujah. Uke wathi ubabela ngaphambili wathi ene yonke into eyenzeka kuJesu iqala lapha iprofethiwe ngasemuva. Amen. Sizwa lamazwi ke ethi uJesu la esiphambanweni Nkulunkulu wami ungishiyelani. Amen. Same as uDavide siyakhumbula istory sika Davide ngalesa sikhathi ehujwa inkosi uPaul. Hallelujah. Ukuthi uSaul. Amen. Ukuthi wakhuleka lo mkhuleko naye wathi Nkulunkulu wami ungishiyelani. Amen. uDavide wayenawo amandla kunenkosi eyayimjaha kodwa akazange asebenzise amandla akhe kunaloko wakhuleka kuNkulunkulu. Amen. Ngithanda ukuyiveza nje ngapha ukuthi uDavide wakhuleka kuNkulunkulu and he made sure ukuthi uyabaleka uyobhaca makubiza lokho ngenxa yokuthi ubani omjahayo inkosi yakhe. Amen. Uyathoba menza kanjalo. Amen. Akasho ukuthi ngoba naku mina ngise young lion kuzofanele ukuthi sibhekane naye. Hallelujah. uJesu mayehla uzosifundisa ukuthi ene kuhanjwa kanjani ushilo ubaba uCebo ingakho ngithi sebekusho konke. Hallelujah. Ukuthi uzosifundisa ukuthi fanele sihambe kanjani and into ayihambile naye siyamthola ke la uDavide ukuthi uyamcashela inkosi ulinda isikhathi esifaneleyo. Hallelujah.
ukuthi uSaul uyamlwisa kodwa yena akalwi naye. Kunaloko isimo akusona unawo amandla wokuthi angalwa nenkosi uSaul kodwa akazange wasebenzise lawo mandla. Wenze njani? Ukhombisa ukuthoba. Haleluya. Ukuthi enhlungwini adlula kuzona wadlule enhlungwini emzimbeni waze wafila ukuthi engathi ulahliwe njengoba eqashile lapha yana. Asizwe abantu ayenabo mayicashile uyena ekuthiwa ucashela inkosi uSaul. Haleluya. Uzwa ubhlungu emzimbeni wokuthi akahlali la ku comfort khona ushile ngisho ikhaya ngoba ubalekela inkosi. Okwesibili emoyeni wakhe ukuthi lenkosi bekuyiyona abheke kuyona nayihloniphayo kodwa simjikele manje. Haleluya. Sho ukuthi unjani usafarisha kabili isemphefumulweni nasenyameni qobo. Haleluya. Kodwa phezukwa lokho esimweni adlula kusona. Haleluya. Ukhombisa ukuthembeka, ukhombisa iobedience. Amen. Akazange ayivukele inkosi. Haleluya. As abazalwane nathi khona izimo esingena kuzona noma izimo esidlula kuzona. Haleluya. Lisifundisa lelizwi ukuthi kodwa noma udlula ezimweni awuyishintshi language. Mengabe kuthiwa thobeka uyathobeka. Amen. Mangabe kubiza ukuthi suka kwi comfort zone, suka kwi comfort zone uhambe uyocasha. Haleluya. Uyakhuleka ke la uDavid uthi uNkulunkulu wami ungishiyelani. Haleluya. Akayi ebuthweni lakhe ngoba wayenalo ibutho wayeyinsizwa. Haleluya. Kodwa akayi ebuthweni lakhe eyothi hayibo uyayibona inkosi ukuthi yenze njani influence kodwa into ayenzayo ukhala kuNkulunkulu. Haleluya. Sibuye ke lapho iobedience ya David ukuthi wayithobela inkosi emusha enamandla kodwa isimo ayengena kusona wayengawaveza amandla kodwa akazange waveza amandla wathoba. Haleluya. Kubiza ukuthi mase sabazalwane noma ukwiposition noma kuukuthi uwena oyibreadwinner ekhaya kodwa makuvuka izimo awuzobancisela abantu. Haleluya. Makuvuka izimo ngisho enkonzweni awuzosho ukuthi hayi umfundisi usekhulile vele ukuthi ubona ngeso labantu abadala mina ngimncane kodwa uyathoba. Haleluya. Sibuye siye lapha ku Matthew 27. Haleluya. Verse 46. So shiwo ke bazalwane. Amen. Ukuthi uJesu la into engiyibheka kuyena ngasekuqaleni emazwini angaphezulu ulokhane ethi baba. Haleluya. Kodwa manje yashintsha ilanguage. Haleluya. Akasasho ukuthi baba. Amen. Usethi uNkulunkulu wami. Haleluya. Uyabona ukuthi ene njengoba kade lokhane ethi baba angithi kusaqhubeka irelationship yokuthi ubaba nendodana. Haleluya. Kodwa manje useyehla ngoba uzolanda abantu uzolanda thina njengoba esethi uNkulunkulu usemele thina. Haleluya. Usukile kuyiposition yakhe yokuthi hayi mina ngiyindodana. Iministry yakhe njalo bethi baba. Haleluya. Kodwa manje with the understanding akakhali bazalwane. Haleluya. Mesizwa ethi uNkulunkulu wami lokukhala kukaJesu akusikukhala kosisi. Amen. As much as ehlukumezekile enyameni ekade edwengulwa enziwa yonke into. Haleluya. Kodwa manje usekwi state la ngisho emoyeni angithi ngenxa yezono zethu bazalwane sezigcwele kuye ukona konke kwezwe sekugcwele kuye. Haleluya. Lesimo adlula kusona sesiyamthobisa. Amen. Ukuze kufezekiswe ini icebo likaNkulunkulu. Haleluya. Kushintsha ilanguage. Haleluya. Ukuthi uyayazi mission yakhe ukuthi akezanga ngerelationship yokuthi ubaba kodwa njengoba la uze ngemission yokuthi uzokhulula umuntu sedinga akhulumile
language yomuntu ke manje athi uNkulunkulu wami haleluya usezibeka kwiposition yomuntu onile haleluya ngoba kunezikhathi sesabazalwane amen lasimisisha ukuzuza imphefumulo ngenxa yokuma position ungabisabona ukuthi ayisengidinga ukwehla ukuze nguzuze lo mphefumulo haleluya uJesu makwazi ukuthi kuleso simo sokukhandleka nako konke kodwa akayishintshanga ilanguage haleluya akayishintshanga ukuthatha hawu baba hayi kuyazwela manje misebengidwengule kangaka haleluya akazange asho ukuthi hayi ngeke phela mina ngonanga haleluya kodwa wakwazi ukuthi uNkulunkulu wami amele mina nawe haleluya ngabe sesabantwana bakaNkulunkulu sesikhishiwe wasimela uJesu wehla kwiposition yobuNkulunkulu waba kwiposition yomuntu bangaki mina nawe esikwazi ukusuka kwicomfort zone ukuze sizuze imphefumulo yabo haleluya so ileyo nje imessage haleluya yokuthi ezimoyeni odlula kuzona noma sibhlungu awishintshi imessage esimweni odlula kusona noma kuukuthi kusemphefumulweni noma kusenyameni kodwa awuyishintshi imessage uJesu uhlale inkosi namhlanje njoba senzela umusa wasikhipha nathi ikona lokho ekufanele ukuthi sikwenze haleluya isimo asiyishintshi imessage uJesu akazange ayishintshe imessage icebo laNkulunkulu lafezeka nathi ezabazalwane asingayishintsha imessage ukuze icebo likaNkulunkulu lifezeke haleluya Hallelujah. Asishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Hallelujah. 5 bazalwane izwi lesihlanu John 19 verse 28 uPastor Jabu Gigaba. Hallelujah simshayele izandla bazalwane. Wahazulwa ngenxa yami liwa phakade kuze ngizifihle kuwe Hallelujah. Xolise bazalwane. Kubuka lo mhlabeleli. Nje bayakhuluma abazalwane kubuka lo mhlabeleli uNkulunkulu asenzele umusa ngakho. Amen. Ngicela ubingelela ubaba noma ngibingelela leadership yonke. Ngibingelela abazalwane bonke kusela kwabadala kuze kufika abancane egameni lenkosi yami Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Kwaze kwamnandi kuba kule ndawo. Hallelujah. Kwaze kwamnandi ukuba kuJesu. Waze wasenzela umusa haleluya enhlizweni yami kuyaphuphuma nje kuningi ngithi mina Nkosi Jesu kanti ngempela wasithanda kangaka kwakwenze njani sasikwenzeleni thina haleluya bazalwane mina izwi enginalo lana uJohn 19 verse 28 lithi emva kwalokho uJesu azi ukuthi konke sekuphelelisiwe wathi ngomile haleluya wathi ngomile haleluya mangibheka kusule eqaleni eshawa enziwa konke lithi sikaNkulunkulu lapha kuMatthew 27 verse 34 ukuthi kwakuthi mangabe mhlasimpe umuntu eseshayiwe esiphambanweni njengelezi lesi sasikhona kuthi ababeni kuvinika ukuze kwehliswe inhlungu lapha kuMatthew 27 lithi uJesu esenikwa esenambithile walinqabi ivinika amen kufika kumina into ethi ngoba wasuka ezulwini weze emhlabeni waba ngumuntu ebantwini waba yimina nawe njengoba ezele emhlabeni wathi yena njengomuntu ngomile ngamanye amazwi ithina ngoba yena uma endaweni yethu ithina esomile ngokusuka kwakhe ezulwini ngoba ezofuna mina nawe ukoma kwakhe ukuthi efuna thina imphefumulo yethu ngoba mawubheka izwi kaNkulunkulu ukuthi noma lithi mhlabeleni noma nezwi lithi ophuzayo lawo manzi akasoze woma uma yena ethi omile
Ungaxoxa ukuthi awufuthi mengabe siphuza kuyena futhi asomi naphakade. Wesho ngobe umuntu lebantwini. Ethi ngomile. Ngamanye amazwi wemele mina. Ethi mamkikaba Jabu womele mina. Wena funa mina ukuze ngelinye ilanga ubone umbuso kaNkuluNkulu. Manje ngifisa ukukusho bazalwane ukuthi ekomeni kwami nawe asifune yena ongukuphila ongunaphakade. Ngoba bazalwane lithi kukhulunywa kanti kuningi bazalwane ukuthi mase uphuzile kuJesu usoze woma. Manje kukhona lento ekuyafika kumina ukuthi singoma kanjani ekhona uJesu. Uma sesikhona ngaphakathi Jesu wenkosi nomsindisi esenzela umuso ngakho washawa wenziwa konke namhlanje sihlangene la ingoba sibabaza amandla akhe sibuka ubuhle bakhe ukuthi hawu waze wasithola uNkulunkulu la nje obulana kuumusa wakhe. Manje thina bazalwane asithi mase siyena siphelele. Ngibhekene indaba yaVinika eunqaba. Wathi no angenze ngoba wayenecebo lokuthi angifuni kube khona izinto ezithe mhlasimbe ngisizakalile ngawuzathula inhlungu. Akusho ngamanye amazwi akasawenzanga umsebenzi uNkulunkulu amnike wona. Mhlasimbe wengagive apha eceleni awuthathe lo Vinika awuphuze uqhutshwa nenyongo bese bokuthi uyaphila enzimeni kodwa athi cha ngizolanda umphefumulo kaNkulunkulu. Ngizolanda wena ngilanda futhi ulande mina. Manje kulokho balwane ake sikuthathe serious ukholwa. Simbheke uNkulunkulu umqamphetho bempilo zethu. Ukuthi umsebenzi omkhulu awenzi ngoba thina bazalwane siyazitanasela nje kumnandi. Kumina ngafela egama elithi ungathi fashion ukukholwa uNkulunkulu. Sihamba noma ikanjani. Sikhuluma noma ikanjani. Senza noma ngabe kanjani into ebalekile isizi kaNkulunkulu masibe ngcwele njengoba yena engcwele. Manje uma sikhona la bazalwane somile ithina somile asifune lethi inkosi osigcwalise la kokufone khona inqane yokuthini awuba simcela inkosi ngiyahluleka la noma ngabe ngiyazibona ngiyakhula kodwa manje ngiyakhula ngiyamazi uJesu njengabanye abazalwane noma bebekhuluma noma ngangizwa nje noma enkuzweni ukuthi abanye kuthiwa bahambe bayobona omunye umzalwane esiphelele khula ngalendlela emangalisayo basha bazangeke amaJesu iphila ngegama lithi izwa uNkulunkulu ngemvimbi yakho siphilisiwe mase bephuma abazalwane hey uyambona unjani wesasibona usazophila lo kanjani ngoba we unoJesu uluma izwi ngoba izwi linamandla. Uma sikhuluma ngezwi kaNkulunkulu linamandla lenza ona lokho. Manje bazalwane into engifisa ukuyisho kubazalwane bonke ukuthi uJesu uqeda konke. Uqeda ngisho ukwehluleka kwethu. Ngisho ucabanga imicabango engasile uJesu uyakwazi ukuthi asuse konke lokho uma ucela kuyena. Uma unokuxokozela uJesu uyakwazi ukususa ukuxokozela lethu ukuthule. Mase kulethile ukuthula futhi kudlula ukuqonda konke. Yilokho engifisa ukusho namhlanje bazalwane ukuthi njobe thina somile emele indawo yethu kuzokavuka lelizwe lithi wasithengela uNkulunkulu ngegazi lakhe. Ubona bengenza lokho. Alinyazwe enziwe konke thina kodwa sikuthatha nje. Mekuthi angiye emkhulekeni angiyi. Kuyanetha. Hawu ngizwa kanjani ke? Awu ngeke bazalwane uNkulunkulu usenzile umusa uJesu Kristu. Yabona nje kufika into ethi mina yabona nje bahleli kanje sisonke. Awuthi mangabe uswa kulomhlaba lehlalo sakho usifice ezulwini. Usifice ezulwini. Singasali lemhlabeni ngoba sikhona ezulwini. Into ezokwenza ukuthi ufinyelele khona phila impilo kaKristu. Yabona into eyenzeka kuyena wadela konke ukuthi ngingehlisa bonke ubuhlungu nani ingoba wathi nje ngifisa ukubuya nomuntu emhlabeni ngoba umuntu uxabene noNkulunkulu. Manje lo yazi mina ade ngimagina nje yazi ungathi ngiyambona uJesu esethi baba sefika namanxeba athi ngimtholile uMamkwanyana ngimtholile uMamJabu ngimtholile ubaba uSibani ngimtholile uSibani ngoba yini na
ukwazile ukuthi afeze icebo lasezulwini. Namhlanje sithi thina manje sikhulekile sahlanjwa ngegazi kaJesu bazalwane asikusho lokho sineqiniso lokuthi ngempela kunjalo. Singakusho nje sicule kodwa sikusho ngempela ukuthi ngempela igazi lakhe lakwenza umsebenzi. Futhi siphila impilo eright. Khona la izwi loNkulunkulu elisibanda noma shisa. Awukwazi ukuthi uzoma phakathi nendawo ungazazi ukuthi ngala noma ungala. Yes sikumnandi emhlabeni kodwa komhlaba kuyadlula. Ziningi izinto uNkulunkulu asithandela zona abazalwane. Asibe entandweni yakhe senze izwi lakho izwi lakhe sikhuleke kuye uzoqeda konke ukoma lokho onakho. Kuningi ongakubala bazalwane. Kuningi kodwa mangabe uJesu noma ngabe akawusindiswa namhlanje isinkosi ngomele wena uNkulunkulu wethu. Ngifisa ukuphila impilo nami okuthi ngelilanga emelisizwa uNkulunkulu kuJohn 3:16 and okholwa indodana nokuphila okuphakade. Akuhamba usemhlabeni ukholwa ukuthi mina nokuphila okuphakade ezulwini. Azathi umhlabeleli ene singaba focus emhlabeni. uJesu wasuka ezulwini ngoba lo mhlaba kuwona wethu. Lo mhlaba wandenyama la. Kodwa siphila ezulwini sikhona emhlabeni ngenxa kaJesu. Omunye ngathi ungaphila kanjani usezulwini? Kholwa izwi kaNkulunkulu. Khuleka iyenkonzweni. Awukuyihluphe nje kusuka kuleli phasi ukuthi mina ngifuna ukumsebenzela lo Jesu ngoba wenza umsebenzi empilweni yami. Mzalwane umuntu okwenzela into enhle awukwazi kumenzela noma ikanjani. Uma mama umuntu omthandayo awukwazi kumenzela noma kanjani. Uma ngithi ngithanda uma wami ngike ngithi uma ngabe mhlambe ngilapho mhlambe ngisayintombazane ngithi kodwa ngingakwenza kanjani uma uzothini? Ngingenza kanjani ubaba uzothini? Umfundisi uzothini? Kodwa lokho ukusho ngoba wena wamkele lo Kristu Jesu owakufela. Haleluya. Ngiyabonga bazalwane. Nilokho nje enhlizweni nami ngifisa ukusho ukuthi nje thina asimamkeleni uJesu. Mungamamamkeli sibongele laba bamkele namhlanje. Wena omamkele namhlanje lelo nxano ebelikuhlupha uNkulunkulu uyakwenza umsebenzi. Uma ungakamamkeli ngiyathembisa mamkele uzobona izinto zizojika. Amen. Hallelujah. Oh Jesus, siyabonga sisijabu. Yo, siyabonga. Hallelujah. Izwi lesithupha bazalwane. Hallelujah. John 19:30 ngoMesis Batha Khumalo simshayela izandla seza ngaphambili bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngokukhethekile ngibingelele ubaba noma ibandla lonke. Hallelujah. Ngithanda nokubingelela uRiver angimboni kahle. River ola lapha kho body lanyuka. Akho body lanyuka River awuMay next month. Ngiyakuthemba ke wena. Ngiyakuthemba River. Mambuthi ungalenzi iphutha lokusukuma uzoma la. Wasukuma ngizokubamba nesandla soshumayela nawe. Ngifuna sigijime sishonele sigijima. Wasukuma nje ngizokushumayela nawe ngizokubamba ngesandla sishonele phinde sishonele. Wena futhi ngiyakwazi uyalithanda leli tulo lithi uJesu sihlala naye ngempela ke lapho. Uzosukuma sengiqedile. Hallelujah bazalwane. Ngiyabuka nje bazalwane from izolo driving size Mlazi ngibuka itraffic kuyaphithizela emgaqweni yonke indawo nje kubhizi bazalwane wonke umuntu bayemabandleni inkonzo ezihlukene ngokuhlukana sekuvuka into ethi mina kambe ngelinye ilanga uDavide uke wahlushwa into esingayazi. But simthola uDavide ngelinye ilanga ethi umhlaba ungoka Jehova. Athi izwe nokugcwala kwawo. Nabakhile kuwo. Uthi ngokuba wawusekela phezulu kwezilwandle. Uthi wawumisa phezulu kwemifula. Mase yabuza uDavide athi ubani?
oyonyukela entabeni kaJehova na? Athi ubani okhuphukela entabeni yakhe engcwele na? Mesethi loyo ozandla zakhe engenacala, onhliziyo yakhe ihlanzekileyo, athi ongaphendulela umphefumulo wakhe emangeni, bazalwane athi ongafuki nangenkohliso. Mesethi loyo, athi uyokwamukela isibusiso. HakuJehova uNkulunkulu wensindiso yakhe. Mesethi phakamisani izinhloko zenu, nani masaka phakade phakamani, ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Athi kubani le nkosi? Athi kuJehova ongcwele. Athi phakamisani izinhloko zenu, nani masaka phakade. Athi kuba inkosi yenkazimulo engcwele ingene. Athi kubani? Athi kuJehova onqoba ukulwa. Ngamthanda meseyivala aphinde athi phakamani masango, nani iminyango yaphakade. Mesethi ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Athi uJesu uJehova uye oyinkosi. Uyamfakazela izwe this morning, liyamfakazela ukuthi uyo inkosi. Umhlaba nje ubuphithizela all over, ingoba uyo inkosi. Nongakholelwa kuyena kodwa uyo inkosi. Hallelujah bazalwane. You can deny him but the actions are there, because there is only one God. Uyo inkosi. Yeah. Dispute it or not, uyo inkosi. Extend the sword to uyo inkosi. Hallelujah. Amen. Elambazalwane izwi lithi it is finished. Hallelujah. It is finished bazalwane. Ngifuna si understand ukuthi njoba sikholelwa to understand the word of God. Hallelujah. Bazalwane uJesu uma esiphambanweni esefika la ukuthi it is finished, mind you, uke wathi uMamgigaba ukhothi uthinte lonto uthi uJesu waba umuntu ebantwini. So kumkhuba kaNkulunkulu ukuthi before God starts anything, he completes it first. uNkulunkulu uqala aqede before aqale. Sisho kanjani na? uNkulunkulu silethela uJesu emhlabeni ukuthi azoba umuntu ebantwini. There is no situation under earth uJesu that didn't encounter. Asikho isimo uJesu angas-experience emhlabeni. Whether you can say mhlawumbe noJesu sezulwini, uJesu uyakwazi ukufika emhlabeni aku-understand ukuthi njani ukushonelwa. Hayi bazalwane, uJesu uyakwazi ukuhamba emhlabeni azi ukuthi njani ukugulelwa. uJesu uyakwazi ukuhamba emhlabeni understand ukuthi njani ukuswela. There is nothing under the sun uJesu that didn't understand and experience. So when he went to the cross, as it is finished, all the burdens ayela kuyena. Hallelujah. Asikho isimo angasazi. Mhlawumbe uzothi mamkhubula, you just talking. Hey bazalwane, asikho uJesu isimo angasazi. Hallelujah. Ngoba waba umuntu qala ebantwini. Hallelujah. Uthi kufesiwe. It is finished. Uyabona mobu kunyaka. Unyaka it's a 12-month cycle. Uqala ngoJanuary, ugcina ngoDecember. No matter sikathanda kanjani asikwazi ukuthatha unyaka from January sokugibelisa kuJanuary olandelayo. It has to end ngoDecember. Namhlanje ekseni ngizomemezela kumuntu osefika ku-end of icycle yakhe. Bazalwane, we are starting a new cycle namhlanje. Uzongena kuyicycle entsha. Le cycle yakho yokuswela it ends. Hallelujah. Le cycle yakho yokugula it ends. You are entering into a new cycle in the name of Jesus.
ungafiki. Hallelujah. Uzothi hayi uyayisholo. Mamkhumalo ngoba esami isimo awusazi. Ukwasiprovela uJesu lento. uJesu wafika kaLazarus bazalwane. uLazarus eseshonile. Uma efika kaLazarus kwakunamandla okufa because kwafiwe. Abantu babelapho babekhuluma ilanguage yokufelwa. Even izembatho zabo kwakuzabantu abashonelwe. Even ukukhaba kwabo kwakubantu abashonelwe. But uyafika uJesu. Ufika kugcwele amandla okufa. Kanti uzofika uJesu ngoba uqale waqeda before aqale. Ngoba ngesikhathi uJesu ethi it is finished, wayesho ukuthi it is paid in full. Mhlazane evuka on the third day, that was a proof of payment. Hallelujah. Ufika uJesu kaLazarus ugcwele amandla okufa. Yonke into yakhona ukufa. Kanti azofika uJesu wafika namandla okuphila. Ukuthi power means power. Hallelujah. Angazi isimo sakho sesikanjani kuwena. Kodwa namhlanje kuseni ngifuna usitshela ukuthi uYesu Jesu. Hey wekugula. Hey uYesu Jesu. Hey wekuswela. Hey uYesu Jesu. Wekuxakeka. Hey uYesu Jesu. Hayi bazalwane, you don't mean it. Stand on your feet if you have a situation. If in a situation, ofuna ukusitshela simemeze simo sami uYesu Jesu. Hayibo wemasela uYesu Jesu. Hallelujah. Wekugula uYesu Jesu. Jesus, uYesu Jesu. Hallelujah. Wena gulu uYesu Jesu. Ay. Hallelujah. Izwi lesikhombisa bazalwane. Lithathwa lapha ku Luke 23 uverse 46. Ngomfundisi uTKT Ngwabi. Hallelujah. Simshayela izandla bazalwane seza ngaphambili. Hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Oh, uYesu Jesu. Hallelujah. Cela ukukhula. Yitswa ekthithethe
Jesus. Siyabonga umsebenzi omkhulu kangaka. Sebenzi wokuhlenga thina. Ulifanele udumo lo. Uyinkosi engafani namanye amakhosi. Siyabonga for the redemptive power that is in your blood. We thank you for your love, your kindness, your mercy, your goodness. We thank you that now we have fellowship with our Father through you and you alone. We thank you for your grace that is undeserved to us. May you extend it even unto us, the worst of all sinners. Siyabonga ukuthi lapha igazi alinawo ama limits. Lihamba lifinyelele lapha wonke amanye ama-forces engefinyelele khona. Siyakhothama sithi inkosi yamakhosi. Ungomdala wezinsuku uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga mawudunyiswe njalo Kristu Jesu. Amen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. It's all about Jesus. It's all about Jesus. It's all about Jesus and no one else but Jesus. And when Jesus had cried out with a loud voice, he said, Father, into your hands I commit my spirit. Having said this, he breathed his last. Ngibingelele baba noma buholi bonke abefundisi bonke nabo bonke abazalwane ngegama lika Kristu Jesu. Ngifisa ukuthi ngibe mfishane la. Ungadidiswa incwadi engiyiphethe ukuthi ithe ukuvuleka. Akusho ubungako bento engizoyisho yona kade ikhona. Kuthe noma sekufika ijournal kwasho ukuthi hayi sengize ngabhala ngapha. Amazwi ashiwe inkosi uJesu. Ithi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umphefumulo wami. Ekufeni moya wakhe wawubeka ezandleni zikayise. Afe kukubi kade sihamba nawe evangelini. Makufika umzuzu wokufa uthi nampo okhokho sebekulandile. Lento kumele ihambe iziyofika ekugcineni. Ukholwe noma inhlungu sezimi ngenhla. Jesus committed his life. He committed his spirit. He committed his soul to the Father. Siyakumbula, it's the same Father owaphefumulela ku-Adam. Kodwa u-Adam wa corrupt umphefumulo. uJesu buyisela kubaba ireport ukuthi umphefumulo wami omsulwa awunaqala. Ngakho ke uyaqualify ukulanda imphefumulo. Ngoba mina ngihambe ngobungcwele emhlabeni. Ngakho baba receive ngoba baba kayi receive into engcolile. Wa receive umphefumulo ongcwele olethe eminye imphefumulo kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba kwakonakele kuAdam kuyalunga kuJesu. Kulunga ukuthi uJesu wahamba indlela ehlanzekile phambi kaNkulunkulu. He walked as an obedient son who spent his entire physical life in obedience to the Father, unlike uAdam wokuqala owahluleka ukuthobeka phambi kayise. Ngakho uJesu uzobuyisela ubudlelwane phakathi kayise nendodana. uJesu uthatha ama prodigal son abe ama beloved son. uJesu uthatha indodana yasehlathini ayenza indodana yasekhaya. uJesu uthatha indodana yokulahlwa ayenza indodana son of my right hand. That is my Jesus. Wathobeka kwesikoba sekufeni. Yebo ukufa kwesiphambano. Lithi ke izwi wayesephilile in the service of men. Waphila ephilela ukuseva umuntu. Amanye amakhosi ayesevwa. Amanye amakhosi ayekhothanye. Kepha yena uma bageza izinyawo
uma uthi ningibiza ngenkosi nisho kahle ngoba ngiyiyo, but follow my example. Njengoba nginihlanze izinyawo nani nimele ukuthi nigezane izinyawo. In other words, la kwiministry kaJesu kuyasevwa. La kwiministry kaJesu uyanikela, uyasacrifice. La kwiministry kaJesu kunezinto ozidelayo nozigodlayo. Ungene nama-title akho asezweni ngoba azofika kuqake la ngaphakathi. Sizothi ungasalawuleki kanti uphethe ukuthi umphathe emsebenzini usufuna uzophatha noJesu qo. Evangelini kuyathothwa webazalwane. Kwesinye isikhathi evangelini kuyenzeka izinto zingenzeki ngendlela obuyilindele. Wait for the right time. As a son, wabekezela kwaze ngoba sekufeni. Usebuyisela ireport uthi baba obungithume kona ngikwenzeko ake ngikubuse nje mzalwane, uma inkosi ngakubiza ungasho kanjani? Ngikwenze konke obungithume kona. Buyisa report to the Father. Even uJesu uthi baba ezandleni zami ngiyawuthulula umphefumulo wami. Akube isifundo bazalwane. Sisazohambela abantu abafelwe. Asingafiki sibe abantu ababona ukufa njengeqhawe. Uyasikhumbula lezankondlo zaqala ukuthi kufa uyinuku sibiphe bazalwane, sikhale bakhale bonke abantu ngoba siglorify ukufa. Thina sikhuluma ukunqoba okusegameni lika Jesu ukuthi lokhu kufa akulona iqhawe ngoba naku kufa kusazokufa ngokwa. uJesu wabona ukufa not as the end, kepha wakubona as part of the journey. Ngoba kwihambo lokusave umuntu kwakubalulekile ukuthi afe, futhi ukufa kwakhe kwehlukile ngoba he chose to die. Hayi ngoba kuukuthi kwasekuphelile ukuphila, wakusurrender voluntarily okwakhe ukuphila. Kepha ke sengiya ngasemaphethelweni, njengoba yena espende 6 hours on the cross dealing with the issues of man, 6 hours non-stop, but seliphela ihora lesithupha uthi baba ngiyanikela ezandleni zakho umoya wami. Kukhona izwi elilaphaya one of the gospels lithi lungisisa indaba yakho nokumangalele. Make peace with your adversary kungakafiki. Mhlamba selifunde lelizwi, asilifunde bazalwane. Amen. Yes, make peace. Bangisiza abazalwane abalikhumbulayo. Matthew 5 verse 25. Matthew chapter 5 verse 25. Ngicela kulifunda ngesizulu. Shesha uzwane nolwa nawe nesesendleleni, funa olwa nawe akunikele kumahluleli, umahluleli akunikele esikhonzini uphonswe etilongweni. Bathathu la. Oqala ummangaleli, owesibili umahluleli, owesithathu isikhonzi. Inkosi uJesu inikeza iwarning kuthina njengabazalwane ukuthi kukhona lo esonene naye, sonene nobaba wethu osezulwini. Umoya ongcwele uyasimangalela, umoya ongcwele uyasiconvicta. Lithi izwi lungisa naye kusemanje. Ngoba uma ngabe ungalungisanga nomoya ongcwele ekuwonisha, the Holy Spirit will hand you over. He will surrender you to the judge, and the judge will throw you into prison. Kuyingozi ukuthi sesihambe kangaka
singene kulahlweni, singene kwe-judgment, singene kwalasha. uJesu kuMatthew chapter 26 asezofunda uthi kubafundi bakhe, angiseyophinde ngisiphuze lesi sitsha noma lesi sithelo somvini ngize ngiyosiphuza kanye nani embusweni kaBaba. Ngikhule nginomfowethu ongilamayo, khona nomunye kodwa waqhamuka kamuva ke. Abafana nje singabafana besithanda ukudlala ibhola, noma mina ngangingaphiwanga yena wayiphiwe kakhulu. So sasingama opposite. Kuyimina omdala kodwa mina babethi ngiyinkoma, ngazi babekuthatha phi lo. Khona abangihlekayo baba kodwa esifanayo nje nabo. Sihambe ke nomfowethu siye kodlala. Mina ke ngangiyilo mdlali uma ngabe ku 10-10 kuthiwa lo ka 11 hayi ngamthatha yena kwakubangiswana ngaye, mina kwakunikelwa ngawe uthi hayi mthetheni vela kenza imahluko. Bese ke udadewethu ememeza esekhaya athi buyani. Mina mangiphuma egroundini kube nenhlokomo, kodwa umfowethu asale egroundini ngoba kunzima ukuthi bamdedele ngoba uEddie value. Uma ngifika ekhaya umama usephakile, kodwa ngeke ngikulokotha ukudla kuhleli phambi kwami ngoba sasifundise ukuthi awudli umfowenu engakafiki. Uthi uJesu angiseyokudla kulomvini ngise ngidle sengisekhaya kanye nani, so Jesus is waiting for you. uJesu wafasta esezulwini uthi no, I'm waiting for my younger brother ukuthi sizodla ndawonye naye. But kuyingozi ukuthi uJesu alinde ezulwini kanti umfowabo libe libhola emhlabeni. Wonderful Jesus, our Redeemer. Ngike ngakhuluma nobaba, ubaba wathi imoto khona ingxenye ethize edinga attention kuyona, ngizocela ungachaze kakhulu kodwa kufike nje i-revelation ukuthi emotweni bangixolele omakhenika bazi kangcono kunami ngiyazi. Emotweni kuba khona into engathi nje mhlamba ama-appliance, ama-lights, ngizobala nje ama-lights, mhlambe ngibala u-alternator, ngibala i-cigarette lighter, zonke lezi zinto ezisebenzisa ugesi. Zonke lezi zinto zi-connected to i-battery. Mhlamba ke sithi i-battery lapha ya, bese kuthi lapha phakathi nendawo kube khona into okuthiwa yi-fuse. I-fuse yona direct umlilo uthi mawusuka lapha ebatteryini uya kule appliance uya nakuleya ungezi unamandla kakhulu. Uma kwenzekile uwabheka ama-fuse uzobona ukuthi anembala ehlukene, amanye blue, amanye ayeminye imbala nabomvu, yingoba anamandla ahlukahlukene. Kodwa i-fuse kayinye imele ukuthi ipower eqhamuka ebatteryini ingadluli ngamandla ngoba izodestroya i-appliance. Uzobona kufa i-starter kanti i-starter sibulawe amandla aqhamuka lapha ebatteryini. Umuntu obengavimba ulaka lwebattery i-fuse ephakathi nendawo. Yenze njani i-fuse? Sacrifice yona ukuthi kuncibilike intambo ukuze kunqamuke i-current engabe saqhubekela lapha ya. So ifuse umthetho wayo ibambulaka le-battery ukuze lungadestroy ubona sekusha imoto. That is Jesus. Ulaka lwe-battery engubaba wethu sesulu uyalubamba azasacrifice yena ukuthi okungenani sengavele kushe mina ukuze kusinde i-appliance imoto iqhubeke iphile ihamba. Kuyingozi kuya kulabo omakhenika besizulu ngoba umakhenika wesizulu vele abuke kancane athi hawu ifuse uyabona ndodana le moto isengahamba asivele siyidirect kuthi intambo bekumele idlule kwi-fuse ivele ibypasswe kusho ukuthi manje ulaka olusuka lapha seluzala uJakobo umuntu ongena Jesu lo. Ekugcineni masifunda lapha ya ku Exodus sibona abafowabo bakaJosefa beyakocela okwesibili sekuthiwa babuye noBenjamin. Uma sebehamba uBenjamin uthi bonke bafakeleni imali yabo emlonyeni wamasaka, bese kuthi esakeni lalomncane nabo bonke nifake imali niphinde nifake nesitsha se-divination. Aboshwa amasaka bahamba bonke endleleni
sekufika isithunywa sithi niyenzeleni into embi kangaka nentshontshile nina. Ngiyacabanga ipride yamadodana ethi ungasitshela ukuthi singamasela thina. Yebo siyahlupheka impela eKhanani kodwa ungasibizi ngamasela. Base bathi uma ngabe kuukuthi iyatholakala ezotholakala kuyena lenkomishi akavela afe bese thina sonke sibe izigqili. Savulwe sithi lavulwe isaka lokuqala asikho. Kungathi abafundi abafowabo bathi hey wa uyabona savulwa lapha ekugcineni kwakukhona uBenjamin. uBenjamin kwakuyindodana eyayithandwa kakhulu eyayiprotectwe kakhulu. No one ever expected ukuthi lesi sitsha singatholakala esakeni lakhe. Ngithe lungisa nalo okumangalela. Uma sekubhekwa kuze kuyofika uma kuvulwa emlonyeni wesaka lika Benjamin nasi isitsha baklebhulisa ingubo zabo because no one ever expected ukuthi ngase kutholakale kulothenjwe kangaka. Injalo indaba yevangeli. Ake sikhohle ukuthi ebandleni basazi silunge kangakanani. Ake sikhohle ukuthi basazi siseva kangakanani. Asilungise nalosimangalelayo ngoba kuyayiwa kubaba, kuyayiwa la kuvulwa khona amasaka. And uma livulwa isaka litholakala linesitsha, woe unto you. uJesu uzolungisa yonke into ethinta umuntu. Namhlanje bengafisa uculiculo elithi ngisondela kuwe Thixo wami, ngisondela kuwe, ngiyazinikela. Uma isaka lakho linesitsha segolide, declare with your mouth ngoba vele isitsha singasemlonyeni wesaka. So that stands for a declaration, a confession. You confess with your mouth ukuthi esakeni lami kunesitsha. Declare it before it's late. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngizocela ubaba umbutho eze ngaphambili sikhulekele. Jesus. Asivala amehlo bazalwane. Baba wethu osezulwini nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu owayekhona umhlaba ungakasekelwa, uNkulunkulu okhona manje. uNkulunkulu othe izwini lakhe angisoze nganilahla, angisoze nganishiya, ngiyoba nani kuze kube sekupheleni kwezwe. Wathi nayi insizi nayi inhlupheko kazisoze zasehlukanisa nothando lwakho. Lithi izwi lakho babheka kuwe ubuso babo basebiyakhanya. Kabaphindanga besaba novalo, kabaphindanga besaba nokwesaba ngoba bathatha amehlo abo bawabhekisa kuwe. Wathi Heavenly Father kuJohn 15 verse 7, uma sihlala kuwe namazwi akho ehlala kithi, nanoma yini esiyoyicela wena baba uyosenzela yona. Siyabonga umusa omngaka uNkulunkulu osenzele wona ukusi avail for us. Heavenly Father, singaqualify futhi singadeserve, kepha wena uNkulunkulu ngelinye ilanga wadela impilo yakho ukuze kube yilowo nalowo okholwa nguwe angaphinde abe nokubhubha kepha abe nokuphila okuphakade. Siyabonga melusi wethu, siyakudumisa, sithi uphakeme, ufanele ukuba sesihlalweni sobukhosi, ufanele ukuba inkosi, ufanele ukubongwa. Sibonga umusa nothando osenzele lona. Heavenly Father, moya oyingcwele, igazi lakho uNkulunkulu lachitheka for our own redemption. Siyabonga uNkulunkulu umzimba wakho owahleshulwa, uhleshulelwa thina. Uphakeme nasentambama yamanje uNkulunkulu umuhle, nasentambama moya oyingcwele. Siyakubonga, siyakudumisa, sithi impela uhleli kwesobunene sika uNkulunkulu. Impela uyasinxusela singapha uNkulunkulu othembekileyo. You are worthy to be praised. You are worthy to be seated in the highest throne of grace. You are worthy to be a good God. Uthe ezwini lakho Heavenly Father. Yes Lord, encwadini kaMaromans 8 verse Heavenly Father 18, la uthe khona uNkulunkulu zonke le inhlupheko nazo zonke le insizi nabo bonke lobunzima shall never be compared to the glory that shall be revealed in us. Siyabonga uNkulunkulu uthembekile namanje. We give you all the glory, we give you all the honor. And uNkulunkulu busisa abantwana bakho othe wakhuluma ngabo njengamanje. uNkulunkulu wenze amazwi athe ehlela kuthina awenza umsebenzi, asiguqule
asenze sibe basha sifunde ukuxolela sifunde ukudlulisa sifunde ukwamukela izinto esingeke sayishintsha sifunde uNkulunkulu ukuhlala kuwe nokuthembela kuwe ngezikhathi zonke siyabonga moya oyingcwele akekho oyinkosi akekho ofanele udumo akekho ofanele ukubongwa njenganawe egameni elinamandla igama eliphilisayo igama lomfili wethu uJesu Kristu kuze kube unaphakade amen. Haleluya. Sishayela uNkulunkulu izandla bazalwane. Haleluya. Siyabonga bazalwane, siyabonga babungwabi ngezwi. Haleluya. I still have some few announcements bazalwane. Kuyacelwa bazalwane njengoba sesizovala nje ukuthi abazalwane bahlale because ku-arrangiwe ukudla bazalwane. So kunabazalwane abazomseva bazalwane nihlale nje ezihlalweni zenu. Amen. Hallelujah. Kwase kuyacelwa abazalwane kwaxoliswa kakhulu ngama registration packs bazalwane ukuthi ngathi ayadelay kancane kodwa asekhona. So abazalwane nje o registered kuyacela ukuthi akaye lapha emuva information desk ilazofika athole khona I registration pack yakhe. Amen. Nama video bazalwane njengayizolo khona I video phumile kuyacelwa bazalwane ukuthi azosendwa kuma groups ukuthi niwakhiphe bazaniwathathe niwafaka kuma status as a form of ama invitations kwabanye abantu. Amen. Sizosukuma ke bazalwane sime ngenyawo. Hallelujah. Ngizocela nje ubaba umthethwa eze ngaphambili asivalela inkonzo. Amen. Bese nje ngokuyithoba ngicela ubaba asiphe isibusiso. Amen.